nje mawulokuthi ukhona kunento engahlambuluki kahle la yazi ngizwa ijaji straight enkantolo lokho elibiza abantu lingafika leli jaji liphinde lithi Sibusiso liphinde lithi Michael liphinde kodwa lize liyobiza negama lakho ngezwe kuthiwa Simphiwe ngathi inkosi wenze njani lo muntu wathi uMongcele kunecala leku rape noma le rape intombazana kwakufanele bese ngathi iyakusulela ithi no man wena mawunganginiki imali engaka ngizokubopha angazi ngoba lento iyahlelwa namanje njengomuntu angathi namanje kunokuphikisana okukhona kuze kuthinta isimo sento angathi umndeni wakeni njengabantu angathi naqalekiswa kuthiwa lo mndeni angeke uzulungele yazi lo muntu athola into engathi ibail awukhulume nami ngizwe yebo mkhulu ayigampela ushaye khona uSimphiwe mina uthi umoya ingcwele Khehle angikukhulekele Khehle kube sengathi namanje ngifuna isimo sento engathi isikipa ngathi Blue Nation ukhuzani moslo esikhuluma ngaye wathi uJehova kukhona isikipa esiblue bekufanele ngisifune uyangizwa ngithini kuwe mangifuna lesikipa ngithi kunomuntu waganga kodwa uneke impahla elayinini kwangathi lo muntu mayiganga kwakufanele bese ngathi uyabuya uthi no man kunento okufanele bese ngathi yenziwa kuwe yazi ngizuqubuka umzimba ulunywa kakhulu kunesikhathi uke wathi nawo mangithi ngiyalala ebusuku ngizwa ngilunywa kakhulu ngalunywa kwangathi umuntu ongathi no ake ngishintshe lezi ngubo noma ngeke ngizwashe kabusha wathi uMongcele kunesichithe esikuhlasela ebusuku mawulele wena kulunga othandweni lakho njengomuntu angathi yazi nawo mawuqala uthi ufuna ukwakha umuzi kababa wakho awakheki lo muzi awukhulume nami ngizwe umkhulu kwesaphi isikhathi impela la ngilunywa khona nje impela nje ngeze ukuthi ngiyaluma ukuthi kwaluma nje kwangempela nje yazi baba ekugcineni bengifisa ukuthi ukufika enkonzweni mahala nje angifune imali yakho ukufika enkonzweni